bangidlalele elvovo lathi khona sondela uzoqabula manje ngoba kuyashesha ngifuni badlala uRingo nayo yazama ukusondeza kodwa uthatha kude kakhulu sondela sithandwa sondela ethi sefikile futhi la umuntu useyasaba usho lento abefuna ukuyenza uselokhu ethi bamba isandla sami siyaxhawula-ke manje uRingo kodwa ngifuna serious umuntu ezoshada naye lo engangitshela sengizoshada naye cabanga saxatshaniswa into ebheda kanjani wangifonela ngenamba engingayazi ngithi naye lo ngikhuluma noba uthina awuqagele nje ngathi mina ngikhuluma nombali wathi uba manje futhi umbali yabona-ke manje ubani lo ngathi awuqagele nje sesiyaxabana mase kumele eqagele yena ngithi mina ngedwa nomele aqagele la ekhaya shuthi mina ngizoqagela ngedwa senibona u-anyanisi ma awukho u-anyanisi ngibona amafutha ngibona ngeke kube right azobheka njani ngifaka amafutha sifake isobho ayikho right lona so imina bethi azoshada ngengoma yekwaito animazi u-Elvovo lo omkhulu nje lo osekudumile ukuthi uyazama usilima kodwa kusilimeka lo sesilima umkhuleko njalo maselala uthi waza Jesu omncane ungenze ibe mncane kodwa akabi mncane animbona lo mfana siyambona ngoba sesihamba manje bafetha phela oh right no sesihamba kade ngilindele apha yini no, it's right, man. Going to eat wrong now, it's right. Man. You're cuddling me. I said, well, I'm cool. Ngithulantile abantu bela bese basho ngithule ngathi siyabonga kakhulu umama nali saya alibambile omunye ubambe lithini uzweni bethu yabaleka le yabona ngobaleka nje nasesikoleni wahamba ubalekile uzweni bethu umnali lo hlala ngigcineni uzweni test man uzweni uzweni nizweni kanti kade nihlekani bafethu ngeke phela ngizobehleka nami ngihleka uzweni bethu ngizwe ukuthi wathandana nentombi bothandana nayo kwase ifonela ngenamba ongayazi yakubuza ukuthi aqele ukukhuluma nobani wasuthi nawe akaqagele ngase ngaqabana nabanga ukuthi kumele kuqagele wena wedwa abantu abahleki kushuthi akuyona yona ukuthi awuzwanga yona nizweni bafethu anje nokunihleka phela kushuthi kuzobe kuyile yasendlini siphe bafethu hayi izwile le ndoda no hayi noma ngeke bafethu uma yabona abantu bawina manje abazwile uzwile umuntu iskipa usithola uma uzwile hayi uma ungenaso iskipa Azor. Hala. Nayi ndoda izwile. Ungabi ngaso leskip. Sishaya ihlombe likhulu. Zwile le ndoda. Uba umunye uzwile. Uba uzwile omunye. Ofuna iskip. Uzwile? Uzwile bethu. Lizothi lo akahlukana nabangani abanye kodwa usho uyana muntu uzwile uthini bese ngokulo engasho ukuthi ngoba uthini ngento eziyosisa ayisho ukuthi uzwile kahle wona uzwile hayi uzwile sicela simnike into yokuzwa sengiyanhlupha sayiphelile bantu bazwile abantu ngizwa abantu right owesithatha okay beta uyena ukugcina nabo yena isithatha vele uhlala khona la ukuthi Big Red TV iswati
Figurative. Siyakunela uthi siyakunela noma? Alright, noma singakufithanga. Yini kumele ifithe omunye, efitting roomini kumele ifithe omunye yena neskip. Iskip kumele simfithe. Kanti uba usuke ufithe. Now ice cream, now chocolate. Wah. Sekuphela amabheri siyabonga. Benzela ukuthi